In grade 10, I moved to a new school. Ngasuka grade 9. Ngaphasa grade 9 ngasuka grade 10 high ngaya eBusana, and there was this girl eklasini lami mfethu ngeke ngize ngilisho igama layo le ntombazane le. Kodwa she was one of the most beautiful girls I've ever seen. Iyinhle mfethu lengane iyislender, inomoya ophansi. Yabo ngangithanda nje lezo zinto kakhulukazi ukuthi ayiphaphile. Yinhle so much ukuthi ungayibuka ulindele ukuthi iyayitshela kanti cha mfethu ayitsheli. Yabo mina mfethu ngangiyitshela ngeke ngiqamba amanga yabo. Enye yezinto eyayenza ukuthi ngiyithande lengane, even though it was normal for, yabo ngangithanda ukuthi iyakudla ukudla kwesikole. Mina ngifika ngangiyitshela ngangakudla ukudla kwesikole, but eventually ngagcina sengikudla nami yabo. Kodwa ke angikho lapho. Kodwa nje zonke lezo zinto zazingenza ukuthi ngiyithande lengane. Clean, yinhle, ayihluphe eklasini. Lapho ngiyahlupha mina, so kodwa I never said anything. Yabo I never said anything, but I just not even made friends, but nje ngathula nje ngashaya ngazi ukuthi I know angiboni lutho kulengane. Kodwa I would stare at her mfethu engaboni phela yena. Eke ngibambe mfethu ukuthi ngiyambuka yabo, but look away and act like it was yabo uqondanile nje. But I was hoping deep down inside ukuthi uzobona ukuthi hayi ngathi uyangithanda lo. Kodwa manje ngathi ngangilinde yena, ngangibhizi nami namanye amantombazane esikoleni because nami ngangizama ukuthi ngiyithole yabo. Grade 10 waqala wayophela unyaka ngakaze ngisho lutho. Grade 11 saqondana futhi saba kwiclass elilodwa. Waqala unyaka waza waphela ngingasho ngolutho. Yabo safail ugrade 11 so bawu2 sawuphinda still saqondana eclassini elilodwa. Hayi ngangasho lutho unyaka wonke mfethu, and ngangike ngikhohle sometimes ukuthi lengane ngiyayifuna, kodwa I don't even think into enjalo ayikhohle, kodwa uyayiziba. Kodwa nje I always liked her, and ngangazi ukuthi ngiyoke ngimshele. Yabo bese ke saya matric still saqondana. That's when things got complicated because lengane le she got into a friend group. Yabo kwaba nomgroupana nje owukhona. Nami ngaba kumgroupana othile vele namanye amajita. So it's like ukubona ama group kukhona abajolanayo. Nami kwakunentombi kulowa mgroupana wakhe. Cabanga sengijola nenye ingane because lengane lengangijola nayo yayisengifuna ke yona. Yayingithanda kakhulu nje, so I was like yeah, let's date. Yabo ingithanda ngempela mfethu. Kodwa it's like I started to make it more obvious. Nabantu base beqala ukubona ukuthi cishe ngamusha igama ukuthi ngiyayithanda lengane le yabo. Kwenzeka ukuthi one time lezi ingane lezi zisivakashele. Ngase ngingasahlali ekhaya. Yabo abasaziyo le story njengamanje bazokwazi ukuthi ngikhuluma noba, kodwa anginendaba. Yabo ngase ngingasahlala ekhaya, ngase ngihlala kamngani wami. Umngani wami wayenomunye ubhuti wayilingana nami nje futhi wayefunda kwesinye isikole yabo. Lo mgroupana lo nayo le Shandisi engithandana naye bathi bazosivakashela because sahlala sodwa, basically babengekho abantu abadala la sahlala khona. Basho ukuthi this one Saturday bazofika bezivakashele. Wait, before ngifike nje la ekuvakashelaneni, I asked this girl to be matric dance partner wami yabo, to show her ukuthi ngiyamthanda, ngathi hayi mfethu ngicela ube upartner wami. Yavuma le Shandisi yabo. Bese kwathiwa lapho ngicela umuntu mfethu ngithandana nomngani wakhe njalo. Engabe ngicela umuntu engithandana naye ukuthi akube upartner wami, mina ngizocela lo yabo, because ngase ngiqala ukuba nempiko yabo. Hayi ivuma iShandisi ukuthi izoba dance partner wami. Ayingijabuleke ke nami hayi ke futhi ithuba lami leli. Ebese ke kube khona i-announcement esikoleni ukuthi abantu abazongenela i-matric dance abahambe beyolanda ama-form thizeni. Hawu ngibona le Shandisi esivumile ukuthi izoba dance partner wami. Ayiwalandi lama-form. Hawu ngixole ukuthi mfethu wangawalanda ama-form ithi akayi kwi-dance. Hawu ngithi usuvumile nje, angisazi yathini kodwa nje iyangicika leyo nto. Ngangayinaka ke. Bese
later on in the year bese kuba khona lokhu kuthandana between the groups, yabo. Ayisho zisho-ke ingane zizozivakashela nayo intombi yami izofika kulo mgruphana nayo le ngiyifunayo nentombi kamngani wami, yabo. Ayikufike-ke kuhlalwe mfethu, yabo. It was really awkward. Akwapheza afika ingane zasiklinela zapheka, hayi bese kwahlukanywa-ke nga-2. Mina nginentombi yami njalo la mfethu, uyabona nje nami mfethu, ngoba le Shandisa ayithandani namuntu le engiyifunayo mina, yavele yathona isiyahamba ngoba isiyabona sekuyakhethwana la, yabo, sesiyahlukana mina. Kwathi angiyilandele mfethu isihamba because ayizohamba yodwa, kwakuwukuwela nje ngaphesheya bese yafika kubo. Kwavele kwaphuma kaphuma lamjida ubhuti kamngani wami, yabo. Yasazwana futhi naye wahamba wayoyiphelezela le Shandisa, ngasala-ke mina nentombi yami le engangingayifuni. Hayi yabo, ngasala-ke and nothing happened, yabo. Kwakumele kahle kahle ngiyinembe le Shandisa ngaleliya langa, kwasho ukuthi ngangisayitshitshi-ke nami ngangisaba mfethu ukuthi le Shandisa ngangisaba ukubheda nje mfethu, yabo, but I fingered her bra. And a couple of weeks later ngathola mfethu ukuthi hawu mfethu le mpahla le nobhuti kamngani wami lo engizona naye engihlala naye mfethu sebayathandana. It's ngangiqala ukuphuka inhliziyo empilweni yami. That was the first time my heart broke. That was the first time a crush crushed me. Ukuthola mfethu ukuthi umuntu engizona naye, because I considered him a brother at that one, yabo. Ukuthi mfethu umuntu engimthandayo uthanda ubhuti wami akangithandi mina. That was a hard pill to swallow. Even nami phela mase ngicabanga manje, I made it very difficult for myself and for her. Ngingasho kanjani ukuthi ngithanda yena ngibe ngithandana nomngani wakhe? It's like ngibenze ilima boba u2. Nokuthi nganginesikhathi sonke sokuthi ngiyishele le Shandisa, yabo. Who knows ukuthi mhlawumbe ngaqala grade 10 ukuyishela, mhlawumbe ngase ngangaba nenhlanhla, yabo. Mind you mfethu lengane engangiyifuna ithana nomunye umjiti esikoleni imbhanqe naye lo, yabo. So it was, yabo nje. Kodwa yeah, but that's the lesson I learned ukuthi mfethu, don't allow a crush to drag on this long, especially because it's like I prolonged my heartbreak, yabo. Ukube kuthiwa yangishaya ngepani nje mfethu kusa grade 10, mhlawumbe ngangizoshesha ukudlulisa ukuyithanda, yabo, ngiqhubeke nempilo yami. Mhlawumbe ngingaba nethuba, who knows, yabo. Eventually bagcine behlukene, yabo mfethu. The moment yafika isihamba yodwa le Shandisa sizobona ubhuti kamngani wami, I forgot to add this earlier on ukuthi a couple of weeks later yafika le mpahla, ifika la sasihlala khona, yabo, ngizothi isekhaya, kodwa kamngani wami izovakashela umuntu wayo phela. Mfethu inhliziyo yami yayibuhlungu, ngayivalela endlini, ngashaya ngathi angiboni, ngayivalela kwenye indlu, yabo. Lapho nginentombi yami ezwana naye, yabo nje ukuthi it was really complicated. So yeah, that's the takeaway mfethu, into engayifunda ukuthi don't allow a crush to crush you like it crushed me. Don't allow it to drag on for so long, because you're going to start placing this person on a pedestal, yabo. Because i-crush mfethu, umuntu mamthanda uzohlezi ubona okuhle ngaye, especially uma ungathandani naye, because uzobona okuhle kuphela ngaye, uzolokhu uyitshela ukuthi yeah, yonke into ngalomuntu yinhle, yabo. And it never really happened, yabo. I remember she texted me, I think a year or two after my matric Facebook, but I was no longer interested, yabo. So yeah, thank you for watching. That is one of the first times my heart broke for real.